siqale laphayana elwandle besine cruise emnandi kakhulu ebesilungiselwe abaka-Shark Sport. U-Shark Sport uyena uqinisekisa ukuthi abantu bakithi abadliwa oshaka uma bebhukuda. Uphinde futhi aqinisekise ukuthi ulwandle lethu luhlala lu-clean, konke kuhambe kahle. Besifuna ukutshengisa abavakashi bethu ukuthi baphephile uma beza eThekwini. NjengeTheku ke si ready njengamanje sebengaqala abatheleke ihambeli umhlaba wonke njengoba siyazi ukuthi iTheku is a global city. Isikhathi esiningi umuntu mayethi uza eSouth Africa indawo yokuqala emfikelayo emqondweni ufikelwa iTheku. Sithe masivakashela ke lapho olwandle sathola futhi nama lifeguards phecelezi labo abazokuphepha uma kubhukuda. Kanti futhi sekunezikebhana ezincane abathi zigijima ngesivinini esibathengele zona ezigciyekela ukuthi uma kukhona lo kade ebhukuda kwenzeka iphutha wagwiliza bamlanda ngelikhulu iJurban. Sisuke lapho savakashela isikhungo samabhasi u-rickshaw bus amasha athengiwe umkhandlu wethu. Ungqongqoshe ugibelile kulamabhasi wababaze kakhulu ubuhle bawo ngoba besifisa ukutshengisa umhlaba wonke ukuthi uma uvakasha eThekwini sinendlela zonke ezifanelekile. This year we're expecting 850,000 of visitors domestically, so who come from South Africa. We're also expecting 150,000 international visitors. And this will enable us to reach our target of creating 183,000 direct jobs over this period. I just love tourism. I have a passion for tourism and I have a passion for abantu. Ndiyabonga kumeya ngokuzoni-honorisha namhlanje bandiphiwe le gift ndiphiweyo. Ndiyabonga kumnyango kwa-ETheya. Ndiyabonga ku-National Department of Tourism also for ngakho konke abandenzele kona. Ngifisa ukusho ukuthi iTheku linakho konke okudingayo njengomhlali waseThekwini. I-KZN ihamba phambili, idolobha laseThekwini hamba phambili.